Uxolo webhuti. Ngisho wena bhuti omdala. Themba siyaqala siyagcina ukubonana. Kodwa ke mawukuthi wena uba nokungabaza, sisazophinde sibonane ngoba solo sinawe thina icala siyalifuna ukulungisa kuleli icala. Awusitshene. Ngosuku lesigameko wena wawukephi? Enxanxathe engafune ukukhuluma. Sithi thina lalela. Thina bomthetho lonke icala sesalazi kuphela sekusele ngakuwena. Kukwena ukuthi ukhuluma iqiniso noma ukhuluma amanga. Mina ngikucebisa. Iqiniso ilona ezokwazi ukukhulula kule ndawo nesigubo sakho siyolwa sincane. Kanti amanga iwona esizokwazi ukukuvalela kule ndawo. Kule ndawo sisazoba nawo uma unamanga. Khuluma nathi ke kwenza njani? Ephinde enxanxathe ebukuma wakho. Uyambona ukuthi nawe uyasaba akazi nanokuthi uzothini. Sithi konke okungaphakathi kuwena thina sesiyakwazi. Kuwukuthi kuphela thina sesifuna ukukhuluma. Kanti nabomndeni bashilo ngawe basibikelile ngawe. Uyazwela. Elicala ulibona ukuthi selingafaka abantu abaningi engcupheni. Nabomndeni ukuprotecta kwabo njengamanje akusekho ukuthi sebengakuprotecta wena usuvalelwe usufana nofile. Lalela ke ndoda, sokutshena indlela ozophila ngayo la ngaphakathi. Akuzoba njengale ndlela obuphila ngayo ngaphandle. Kule ndawo kunabantu abahlonishwayo kanti futhi kule ndawo kunabantu ozobathola abangaphezulu kwakho. Ukhumbuleke. Okunye nokunye usuyobusubuza kumuntu ophethe la ngaphakathi. Ijwayele kabi ukwenza izinto nina ningafuni ukuvalela ngaphakathi.